gogo bathi nembatha lona ngiphumile ngiseyindaweni ekude kakhulu nami ngisawubheka uncane kwempilo yami ukuthi ngabe kuhamba kanjani solo ngifika lana kuseni impela ngeintatha futhi ngibekezele manje niseliphakeme lona ilanga impela kodwa ngisabekezela ngoba uma uphuma uyohlola kuyavukwa mawuzophuma uyobheka inkinga zakho kuyavukwa ngcono ube ne-delay lapho usukhona njengamanje ngedlela abantu engibafice balinde ngakhona kahle mhlawumbe ngiyoze ngene kusasa ke mina kodwa nje ngikuchazayo uma uzondaweni njena uyohlola kuyavukwa kuseni kakhulu uyavuka awudli futhi obulindile na izolo lelungabanjiwe ngathi uhlanye uzovuka ubaleke wayiphatha kahle walinda ngoba ukuhlola kufuna umuntu ohlambulukile ukuhlola kufuna umuntu olindayo ngenhliziyo ngomoya nakho konke ngihamba nabakithi ngihambe ngedwa silindile lana ukuthi nathi mathifika ithuba lethu futhi uma uzohlola ungalokho ubheke elayinini ukuthi ubani ungijampilo ubani makusetshenzwa amanamba bazobiza inamba yakho mase kufika isikhathi sakho sokuthi ungene uzongena futhi awuzokuvinjwa ilutho yekani ke kuzenza ke amameya ke namakhansela manje lana so wena ucheck line ukuthi hayi sizokurojwa kade sifikile lana silambile shingane emakhaya ini lo muntu osokuhamba naye wakeni ozokulethela indaba kulo muntu ohlolayo uyajika uyahamba ngoba uyaphapha siyacela ke bazalwane manihambile nohlola ngane zakwethu ibani nesineke nivuka kuseni gogo bathi nembatha siyajabula abazalwane abangidingayo bazongithola khona empangeni 083 533 9183 maluju.